Nkosikazi yami, uyazi ukuthi bekumele siyenze lento lezi. Bekumele siyenze lento le. Khona baba kunjalo, ngiyazi ukuthi besimele siyenze for ikusasa lalo mndeni. Ube indoda emadodeni, indoda yakufundisa ukuthi kumele wenze noma yini ukuze ukwazi ukuthi uphile, okuyiyona into ebesiyenza lena thina manje. Ngiyacela, ngicela lento lesiyenze namhlanje. Lento lenana isecret yethu, imfihlo yethu. Ayekho umuntu okumele ayazi ngalento lesiqeda ukuyenza. Hey baba kona uqinisile yazi. Njengoba siyigqibile nje laphana le mfihlo, kumele iphelele khona lapho. Imfihlo yomndeni phela lena, akekho kumele ayazi ngempela. Surprise! Ndodakazi, ubeka yini la? Noma kukhona okuzwile? Ke asicaleni la. Yini le benikhona beniyikhuluma ukuthi ngizwile baba? Ngiyaphupha ma. Hey ma, ngikhathazwa yiphupha ma, angazi ukuthi kwenzakalani. Zulu mina. Ngiyanibona wena nobaba nisenzansi and nisemgodini phakathi ngathi iyanigqiba inhlabathi lokhu niyasithela kancane kancane ma. Ngiyamemeza mina kodwa iphimbo lami alikwazi. Yazi baba uThandiwe la ungizela ngephupho. Iphupho hayi iphupho. And le ndaba iyangithusa ngoba yonke lento ayichazayo ifana nse nale mfihlo esayenza. Imfihlo isayenza? Yebo. Iphi yona imfihlo? Ubaba umkhulu kunento engikhombise yona. Ngibe nephupho elifanayo futhi. Umkhulu uthi sihambeni sele emfuleni. Kunento efuna ukungikhombisa yona. No. Ngibe nephupho elifanayo futhi asihambeni. No, la. Ake sike indaba zamaphupho zama yini? Sakhuluma indaba Kahleni kahleni kahleni. Yes, ukuthi ngiyamateksi. Ma, kubalulekile lokho. No, bafo, bafo. Into serious. Sicela ukukhuluma le ndaba le. Asimele ngeke. Into enjani? Asamba asamba simele ngeke. Bafo, ngeke. Hayi asamba. Baba, baba. Into okay. Asambeni. Asihambeni. Bhuti omncane kahle kwami ngamaphupho. Asamba asamba. Uyibona le. Lalela ngitshele. Woza. Woza. Nkosikazi yami, uyazi ukuthi bekumele siyenze lento. Bekumele siyenze lento le. Kona baba kunjalo, yazi ukuthi besimele siyenze for ikusasa lalo mndeni. Ubaba ngamthembisa bisa ngathi ngizobamba umcebo wakhe, ngizobamba kuphi ukufika la lagcina khona noma kanjani. Kona ubaba ubeyindoda emadodeni, indoda yakufundisa ukuthi kumele wenze noma yini ukuze ukwazi ukuthi uphile, okuyiyona into ebesiyenza lena thina manje. Yabona manje nkosikazi, ngiyabonga sithanga sami. Yazi into engizokutshela yona ukuthi yonke into ukungisekela kwakho uba khona ukuthi ebuhleni even kukubi noma kubheda uba khona. Namanje into esiqeda ukuyenza nje shesese Ilo vele umsebenzi womfazi ukuthi umfazi ayibambe ummese ngala kubukhali ngakhona. Konje kuthiwani konje ngesuthu? Ya, yabona khuluma ngesuthu ubuya buya lapeng he hothi mosadi o tshwara thipa ka bohaleng. Ke rata yao ee. Kona lokho, Ke a leboha, baba. motswadi. Ke a leboha haholo fela, ke a leboha. Okay baba, asiphuthuma sihambe baba, bangaze basibone abantu. Ke Jo. Yo. Ulesuka ude kanjani? Nabe kumele sikwenze lokho. So sana sami ngiyacela ngicela lento lesiyenze namhlanje. Lento lenana isecret yethu, imfihlo yethu. Ayekho umuntu okumele ayazi ngalento lesiqeda ukuyenza. Hey baba, kona uqinisile yazi. Njengoba siyigqibile nje laphana le mfihlo, kumele iphelele khona lapho. Imfihlo yomndeni phela lena, akekho kumele ayazi ngempela. Hayi. Kona kunjalo sana sami. Yazi khona nje ukuthi ngathola nje amanzi nje ngigeze nje ngibhave nje bhude nje ngigeze nje ngibhave ngisekade phakathi kwamanzi nje. Hayi. Hey, sithanda sami, ithi ngibeka amanzi. Okay, angibeka amanzi nami. Ngibona ukuthi ini ngidlalisa nani nje la, nani nje la. Ayi, angazi ukuthi ngingenza njani. Surprise! Ndodakazi, ubeka yini la? Noma kukhona okuzwile? Wow, what a wow. Iyo, what a heartbreaking surprise. Hayibo, ngempela wena uvelaphi-ke manje? Why ula? Kanti bengamelanga ubuye ngeviki elizayo. Siyajabula wena dude. Wena kahle kahle uthanda wena mosiphethe masiza kanje. Bona manje sesibheke kwakho. Ah, Uyezwa ukuthi zinjani lezi zinto ehlezi uzenza kithi? Ama-prank lawa. Asikise. Awu, sokwatile manje. Awu, waba nawe. You spell my mood, parents. Kanti kubuhlungu uma kwenziwa kuwe ama-prank lawa akho. Hleze enziwa wena. Lalelani ke, asicaleni la. Yini le benikhuluma ukuthi ngizwile baba? Cha phela thina sifundiswe uwena ama-prank. Lezi zinto esizenza siyithathe kuwe. Mama, yini le benikhuluma ukuthi ngizwile? Mani ngena la. Hey, nkosikazi. Ekumele manje sibe chwepheshe. Sibe mahlomane. Ubone sikufike bani? Hayi buya zoneza namhlanje. Lutho baba, nami ngimangele nje njengawe. Nami bengingazi lutho. Sibuze nje konje besikhuluma le ndaba yethu sikhuluma nje lesibuye kuyo nje. Bezothi Hayi bo, ungabe usayikhuluma phela leyo. Leyo nje siyigqibile ayiphele nje. Hayi bo, leza lelo tiye na. Noma uyakhupha. Yebo. Ha, inini simile la? Hayi umsindo kodwa. Hayi man, inini Hayi. simile. Nalitiye lona ke. Hawu ulaka. Hayi bo. Awusazi nama sandwich. Hayi ubaba, nalitiye mama. Awusafana. Hayi bo. Hayi bo. Hawu sengigula kangaka manje. Unjani mama nje? Hawu mama yini Wena ke? kahle kahle ufuna ukusibona sibuyele esibhedlela. Yeah, square up manje 50-50 nginibambile nani ningibambile ngithi ngani square up ke. Hayi baba uthi ngizoti hayi bo hayi bo cisha inhliziyo nginibambile. Mntwana yazi cishe ngivuse esibhedlela. Cishe nje ngivuse esibhedlela ngiyakutshela. Hey. Wena Ngivusela Yo, Hayibo le ngane ngivusela i-BP yazi ngempela ngacishe ngashona. hayi bo ucabanga nje nami noma ngivuke esibhedlela nje kumanje. Hayibo. Ile nto lezi zama break zama brink ini lona lezo zakhe lezo. Hayibo lo mntwana yazi lo mntwana udlala noma kungasadlalwa kodwa. Hayi. Yes, ngiyalenda ngempela. Hayi lezi. Hey siyabonga nale tiye. Noma cishe safa nje singakaphuzi nokuphuza. Hawu ma. Sure. Baba ngathi khathele nje. Khathele yazi. Yabona my princess into ezakutshela wona nje. Amafoni laweni lawo. Lawa. Hayi. Azangibulala. Kodwa baba, kungcono square up manje. Yeah. Ngathi nje ngizonithola. Ngathi ngizonithola. Asenze kanje ke. Done deal. Square square. Ini? Square square. Akusekho into abazizenza zama jokes amayizi umsangano lo wena. Oh, okay. Done. No, no pranks. Nalama-prank Ufakaza ke nawe. Ufakaza ke nawe. Awusho ukuthi stay. Yeah. Hayi ngiyaxolisela ke. Wena. Sibulawa lezi zinto. Awuyabo ma. Yo, hayi cha shem. Oh, Hayi nina le ndaba yenu ngizosibulala. Hayi. Umndeni. Hayibo. Hayi bo, wemfethu. Wena yini ekubeka la? Mfowethu. Iyona ndlela yokwamukela umfowenu okade wamgqina leyo. Angeke ungitshele ukuthi iyona indlela ekwamele umfethu kudala ngamgcina la. Ngoba manje una 3 years, 3 years damntela ungekho la. Ithi ukulandise wona mfethu yabona. Shuthi kuvayana, shuthi lapha nedanyana sebavele bangidedela yabona. Sengishayisene ngangako wena kumele ngabe wenzani? Kumele ngabe uyajabula ngithi ayibamba. Ngikubuze umbuzo kuthi Hey, madoda. ubekwa Hawu, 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 hawu. Awusuka nini madoda? Sowukhule kangaka. Ha ha ha. Suvuthiwe. Webafo. Yami lengane yami. Anginavuthwa next la. Mfowethu njengoba ngitshela mfethu ukuthi na ubaba mfethu uhambe angashiya ngalutho. Ayikho into yababa ekhona mfethu kwamina ngiyaphanda njengoba ngiphanda ngakhona. Akunatekisi, akunankomo. Nomuzi wakhe uhambe nje awudayisile. Wow, wow, wow. Enhle kona bafo mangibheka ubona impatha ne. Ufuna ungitshela ukuthi eh baba, ufuna ungitshela ukuthi ubaba uhambe la seka sokungasena take shop sokungasena wena nkomo yonke into amatekisi. Eh baba, Yile nto ngisho mfethu thatha ngitshela ukuthi ngicela ungilalele. Indawo wena ungilalele. Indaba wafuna Kahle ungilalela. bhuti, kahle bhuti, ngicela ehlisa umoya. Ya, akhuluma na. Wehlisa umoya bhuti. Hayi. Ubaba uhambe la akashiyanga lutho. Even nomuzi wakhe lo obusedolobheni wagcina sewudayiswa kawu. Ibambe lapho, ibambe lapho, ibambe lapho, ibambe lapho. Iphi, Dankie. iphi leyo mali? Ya ubaba wayidla phela ngijuyo. Hayi kahle ngifuna ukungitshela ukuthi ubaba udle yonke imali. Akusenamali esele la. Nina nazi next ukuthi imali leyo kwenzakalani? Xa azongidakelwa nini? Webafo. Yile nto sisho ngithi ukuthi na ubaba akasiya ngolutho. Eh Asinalutho. baba, niplanile nina. Baba mncane baba. Planiwe. Sekwanele manje. Angeke usize ngalothu umsindo. Angeke ngisize ukuthi nilokhu nibanga umsindo. Nami ngikhule vele ngibone ukuthi hayibo izinto ziyaphela kancane kancane akusena tekisi, iy'nkomo ngiyabona ngisenzeke phambi kwami zonke lezo zinto. Nibadala amaningi akafuna ukuthi ngalokhu nenze umsindo. Khulumani kahle izinto zalungiswa ngomlomo. And wena mfethu okumele ukwenze mfethu ukuthi nje sihlale phansi silungise le ndaba le. Hayi ukuthi uzoza ngomfonyoko lo bakho lo. Mele sikhuluma nje sisakhuluma manje. Nathandiswa usho ngalento oyishoyo. Usho noma nawe bakufake lento Bengazi ngani abayikhulumayo. ukuthi Bakukhohlisile nawe uthi Sikhohlisane nini baba mncane? Siyazi kanjani ukuthi uyenza bafo? Bhuti kuyiqiniso le. Siyazi kanjani ukuthi uyenza bafo? Baba mncane ehlisa umoya. Kumele siqale phansi size phambili nje manje njengoba sokhona kanje. Hawu mfethu. akusenani. Ngiyanizwa mara nazi ukuthi mawukuthi niyangicrossa ikhona iline emashayo ngizoyibamba. Ayi ukuwe ke lokho bafo ukuthi wenza njani. Ngizoyibamba. Ukuthi uyilandela kanjani wenzani kodwa nje sesikutshela kona. Yiko lokho esiphila ngawo manje. Nayi sithatha uphuza itiye manje. Alinabizi lelo tiye lelo. Siphuzile size kwenzakalani? So yabona wena bafo. Ngifuna ningitshele ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngobaba njengoba atholakala laphayana esecuyiwe sekukhishwe ngisho khanda yonke wonke amaphathi omzimba wakhe. Ngifuna ningitshele ukuthi kahle kahle yini lengaka yenzakele lapha. Uyathola bafo. Uselapho. Oh, uselapho. Ngisafuna ukuthi ningitshele ukuthi kahle kahle nina ngoba ninemali yonke. Why ningafunanga umuntu noma nayenze plan ukuthi kutholakale lo muntu? Sikuzamile lokho bhuti. Sahluleka. Bafo unkosikazi nje njengoba akutshela. Alright. Aza siyenzeni kanjani? Mina ngizosifunela yena mathupha lo muntu. Angithi nina nihlulekile. Mina ngizosifunela yena mathupha lo muntu. Ngimthole. La ngimthola khona ngifuna ukumbona I feel le pain. Ngifuna ukumbona amehlo lawa ashintsha abamhlophe. Azobuhlungu kancane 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 aze afe. Ngim Hawu. Nami ngizosiza baba omncane. Sikwazi ukuthola loyo mbulali owabulala ubaba. Thandiswa wena Hayibo kahle wena kuphuma endaweni zabantu abadala ubhekane nezincwadi. Focus encwadini zakho. Kuwo lo msebenzi ukuthi akwazi ukuthwala abantu ababulala ubaba. Hayi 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 Thandiso. Wena futhi uhlulwa umntwana. No bafo uyazi into ezakutshela wena. Nathi singakhona ukungenelela phakathi. Siwumndeni sibheke ukuthi imkhonyofu le enzeni lento leyo. Ubani noma kanjani la? Sesingamsiza ngoba okusalayo sikwenzile. Mhlambe yena ngoba sekakhona usewukhona umehluko. Kodwa nathi sizamile baba. Kahle kahle. Kodwa mina ke sizobe sizokuncane ke sibone Mhlambe ukuthi thina izandla maseziningi mhlambe kuzovela isixazululo. Wena Yazi kunomsebenzi okumele ngiyoyenza. Iphi remote? Iphi remote? Abheke lapha bafo into lapha. Duduzo stay. Hello. Ma. Eish, lokhu ngangiphethe kahle. Ngicela isikhathi sikhulume. Indaba right ngathi kahle nje. Ma. Angazi ma ukuthi kwenzakalani. Ngiyaphupha ma. Hey ma, ngikhathazwa yiphupha ma, angazi ukuthi kwenzakalani. Akuxoxe ngempela kwenzakala ngoba ngiyabona ngathi awulalanga. Ma. Ma, ngiphupha ngisedongeni ma. Endaweni buka bona edongweni, edongweni nje libi ma. Hawe ngathi ngime phezulu mina. Ngiyanibona wena nobaba nisenzansi and nisemgodini phakathi ngathi iyanigqiba inhlabathi lokhu niyasithela kancane kancane ma. Ngiyamemeza mina kodwa iphimbo lami alikwazi ukuphuma ma. Ngibathe ngiyazama ukumemeza akwenzeki lutho ma kodwa nina nilokhu nisemgodini ma nilokhu niyehla inhlabathi lokhu iyanigqiba. Ma liyangikhatha. Unesiqiniseko sokuthi uphuphe ithuna? Ngiqinisekile ma bengisemgodini. Ya ma, edongeni ngime phezulu mina. Nina mani phakathi komgodi ma niyehla ma kancane kancane inhlabathi lokhu iyangigqiba ma angazi ma liyangikhathaza leli phupho ma. Hayi mntanami ngiyacabanga bekuyiphupho nje. Kusho ukuthi ma ngingazikhathazi? Hayi ngingazikhathazi mntanami bekuyiphupho nje. Ayi ma, yazi nje angibazi ubuthongo. Ngiyabonga ngesikhathi sakho ma ethi ngiyophumula ngibazi ubuthongo. Ya, ngifune. Angolala ngani? Mara ke go goletse mos noji. So a tsaya tsebe ntho le batlang ke eng. Le gotse be ke fetseng. Okay, sharp. Isikhathi toujours. Ke eng o etsang? Hey baba kuhlale phansi. Eish. Yazi baba uthandiwe la ungizela ngephupho. Iphupho hayi iphupho. And le ndaba iyangithusa ngoba yonke lento ayichazayo ifana nse nale mfihlo esayenza. Imfihlo esayenza? Yebo. Iphi yona imfihlo? Le ungakhulumi kakhulu. Iphi yona imfihlo? Le yokugubha le emadongweni uthi uphuphe ithuna odongeni lapho nathi silapho phakathi. Umtshelile? Ah, uthi uphuphile. Jesus. Manje wena wathini kuye wenzakala? Ngithe iphupho nje umhlasele. Yazi le ngane izofaka enyakanyakeni. Yile nto le umuntu mafika fika nga uzovikela ngene. Ey ey ey. Hayi ngizothini? Uphuphe lento ngathi siyenza lapha nje injalo. Kodwa uphupha thina sobabili ngathi siyagqibeka thina shona phansi. Kodwa makachaza ngiyabona ukuthi le nto isayenza thina. Uyabona le nto le izosilibela kuphi? Laphana kuntu kwani kugimba. Lo mntwana uzoyisho ukugimba khona. Uzosho igimba khona kanje besinaye bese ukhohlakisa 1 + 1 nento eseyenza. Izolibela lapho. Oh, Angazi ukuthi angena singamtshela amanzi kanjani, kanjani, endlini. kanjani. Asisi, kodwa Hayi baba, nawe lekhanda ugcineni nje uligeza. Eish, hayi. Yazi mina ile ngubo lezi zakho lezi, hayi. Hayi, awusheke lapho, awenze lapho, awudlale ngalo lapho. Ungangizani. Ah, ngidlala ngekhanda elingcolile. Interpress essence. Ngathi Noma ibondli. Injani lokho? Wena unjani? Hayi wena, ayi. Awusimo wakho la wena. Angazangakhathala ukuqhubeka la. Kusho nje. Ayi, Hayi bo wena, yazi Bona ngimoshela umati. Mama ngizolinyisa. awu ncesa ncesa. Yazi indlela engijabule ngayo. Sekushintshile manje, angithi ukhumbule ngangiza kuwe ngephupho ngikhala. Kulokhu ngijabule kabi. Yini futhi? Yazi mama ngiphupha omkhulu. Ngiphupha omkhulu ne, ngihlele naye emfuleni. Sihleli eduze komfula kanje. Umkhulu into angitshele yona ukuthi hey mzukulu wami ngiyajabula ukuthi sekuwena kuphela manje engithembele kuwena. Ngathi hayi kusenjalo wakhala futhi wathi hey mzukulu wami. Yazi nje kodwa ngithi kwabona iphupho isikhathi uthi ulelele lokhu sokuyilokhu futhi kodwa nje ubejabule ephusheni sha. Hayi. Hey, umtsheni. Hey, mkhulu. Hawu indaba manje mama. Hayi, hayi, no, akithi manje. Ya. Hayi bukwenza njani? Yazi ngane yami, phupho. Sadideka Hayi, mampela. Kodwa nje mina kunendaba Ukukhala namhlanje ujabulile. mina ngitshela nje ukuthi indlela ngimbone engakhona nje Nkosi yami yazi ngibe nethemba lokuthi yazini umkhulu lapha ekhona nje ulele ngokuthula. Ayi kodwa nje eyi baba. Hayi, lo mkhulu uyekela sister sami. Uyekele wena ngane yami. Iphupho lelo mkhulu izinto nje uyabona. Umtshele mama nje njengomkhulu. Kodwa into engijabulisayo ukuthi uvele wathi ngane yami sekuwena kuphela manje ngithembele kuwe ukuthi utheni ngizokwenza. Angisakhumbuli kodwa nje uthembele kumina, ithemba lakhe sile kumina ukuthi ngizokwenza angazi ini elungile angazi. And uyabona abantu abadala mawufika kanjalo into zakho zilunga zonke. Kanti baba Zonke. Ngiyakutshela ke befuna ukutshela lento zonke. Ngiyakutshela. Hayi. Ngiyakutshela serious. Ukuthi ubuthi Hayi mina ngimazi mama selo. hayi mina ngaphandle uthi imbone nje ukuthi ngaphandle Ithi ngishiye futhi baba. Oh, okay. Angibhekele la ngaphandle ngapha. Ayi naye. Mangekho mama baba. Mangekho umtshela ukuthi na ayi mangekho. Yazi ngididekile. Sengithi ayi usabona mtshelo mbheke wena lo mbheke. Okay daddy. Yeah. Sha. Hey, hayibo. Ndaba sathi bancane abankulu indaba. Hayi bukahle. Kuma ngakutshela ngathi uphuphile nasekuqaleni nakunamanje wafika washo ukuthi uphuphile. Wena bowuthi utshelwa yini? Eningi. Mkhulu wakhe uyofikela ku. Ufunani ukuthi ufike? Ufunani lo? Hayi, asazi-ke Inkinga nje ukugimba nje mfethu. Uyazi into engisho ukugimba. Simfune nje abantu bamsukise. Lona akana stress. Uyaphupha ungana akazi next. Ugimba nje. Hayi, uthi, Eh bafo! Ukuthi ngibheke lo mthuma mfana. Bafo! Hey mina ngimazi bafo uyephi? Hayi. Kanti na uthi uyambheka ngaphandle akasamboni naye. Hayi, ngani? Hayi angazi manje ukuthi kwenzakalani. Ngoba ngibhekile ngimtshuli. Ijuwe. Sesenze njani ngempela manje? Hey wena masengijela ngisaba. Bafo, Eh bafo, hayi. Bafo, khamba kanjani? hey. Ningibheka. Ugrand. Hey grand bafu, yini bhek, ngena la bafu. Ewayo usabukela. Hayi bafu. Ya. Yakubheka phandle sekuboni bafu. Hayi ngeke ngathi ukuphuma wena bafu yabo khona izinto ezingididayo yabona. Ya bafu. Angisabathe ngiyahlanganisa bafu. Thatha 1 ngithatha 2 ngithi ngiyahlanganisa ngibona izinto ayihlangani. Kwenzakalani? Yini engahlangana? Izinto ayihlangene izinto mfethu. Ngifuna ningitshele bafu ukuthi kuza kanjani nina nibe useless kanje. Eh? Umama unyamalele isikhathi eside until manje. Anenzi lutho nina nirelaxile nje. Bafo yini into yenza ukuthi ubuyele emuva? Yini into yenza ukuthi lokulandelele kangaka bafo? Ukuthi ngiyangimangaza. Cause ukhuluma iqiniso kumele ngabe khona into eniyenzayo something nibe busy nyana kubonakala ukuthi kwenzakalani. Anezi next nirelaxile. Umama unyamalele. Kumanje ngibuya lapha ekhaya khabo mama. Mangifika laphayana bangitshela ukuthi umama selokhu ephuma eza la ethi uzobheka iy'ngane zakhe eshonile ethi uzobheka iy'ngane zakhe ziyamdinga umama akazange asabuke. Umama akazi. Oh, khona mhlambe okwaziyo. No, akazi ngimangazwa lento ikhulumayo. Lento ngishona. So ngifuna ningitshele ukuthi kuza kanjani. Nirelaxile nini? Umama akatholakali. Bese ekhaya ezobheka thina. Umama usuke laphana ekhaya kubo eza la ephuthuma ethi ingane zakhe ziyamdinga ezobheka nina. Azange. Umama akazange asabuye ekhaya. Akafikanga. Hayi akafikanga la. Kwenzakalani ngomama? Hayi asazi hey bafo. Hayi bafo hayi. Thina sisiyazi alokale mos. Hayi asiyazi ngempela ke leyo. Thina oqedelela le nto bengiyenza sobuya sikhulume le ndaba. Khona into engayitholi kahle. Bafu walandela le ndaba le ngapha nangu Thandiwe naye uyaphupha. Kwenzakalani lapho? Hayi bo sithi sivimba indaba yababa sekuvela yamama futhi. Hayi. Sifile manje. Mina ngisazi. Kuthiwa umama, kuthiwa ubaba. Hayi. Hey mama, yazi le ndaba le yamaphupho manje ingathi ithanda ukuba serious yazi. So kupheli futhi nomaphupho manje. Hawu mama. Hayi. Hayi. Kodwa akukho kubi ngaleyo ndlela kodwa kuyangikhathaza ngempela. Ngoba usuku nosuku ngiphupha abantu bala ekhaya abadala yena abangasekho ma. Ingakho ngithi hayi iyangikhathaza manje ithanda ukuba serious. Mama, yabona njengoba ngihlezi ngiphupha ukuthi ngilokhu ngisemfuleni. Ukusa kwanamuhla ma, hawu ngisemfuleni. Umkhulu uhleli emfuleni ma. Uyangibiza, uyangiqhweba ukuthi ngiza ngakuyena ma. Kusenjalo ma ngibona umama nje kodwa umama lo angimazi. Lo mama lo uyakhala ma uthi ucela ngimsize. Manje mama angazi ukuthi angazi ma kodwa nje ayi ngathi kodwa kuneminingi. Angikwazi ukuphupha kanje abantu abangasekho ma kulandelana kanje. Lo mama uyena ongiqhweba mntanami ozongisiza Uyamazi wena lo mama? Angimazi umama ma. Kodwa umkhulu uyena ongibiza ukuthi mntanami woza woza. Umama uyena okhala ukuthi ucela usizo kumina mama. Mhlawumbe iphupho nje. Njalo makuba iphupho. Yazi noma Sengathi ngoba lo mama othi uphupha wena umazi. Khona kungifikela emqondweni ma. Uyakhumbula ubaba uNcane ubekade lokukhuluma ukuthi kumele kutholakale abantu ababulala umama nani nani ma. Njengoba umama ekhala ukuthi uzomsiza kusumama la ekhaya ma ugogo. Ukucabangela nje ma. Unicabangani ma ngale? Hey mina ngiboni kanjalo. Ngoba manje hey baba omncane wakho usuke besayithatha naye ngendlela yakhe. Angikuphikisi kule nto oyishoyo. Kodwa nje into engiyibonayo ukuthi baba omncane uyosuke yena besaya uyikhathele uyosuke nabe esacabangela okwakhe njengoba vele aloku ablema thina. Kodwa ngase azophuza ubabakho ukuthi yena uthini. Eish, bafo. Hey, Khotman. Hey ndoda, sengizame ngayo yonke into ukuthi ngithole ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngobaba. Ngithole ababulali bakhe. Ngithole ukuthi kwenzakalani ngomama. Hayi mara ngithole next. Hey bafo. Uyazi kahle kahle mfethu. Njengoba ngisho ukuthi na nathi sizamile, sitrayile by all means. Up and down sifunana nezinto ezifana lezo. Asitholanga sizwe next. And asitholanga mgonyovo next. Eish. Nokuthi i direction noma ini mhlala asibonanga next. Next bafo futhi njalo mama. Manje into ezokwenziwani ke? Ngoba phela ekugcineni kosuku kumele sibathole labantu abenze lento. Wonke umuntu onesandla kulesigameko kumele atholakale. Angizamile bafo, angizamile. No bafo khona nje esibafo into esayenza i1. Ake sibhekane nempilo ke siye ke into ezindlu le. Ngoba manje ayikho into esebesiyenza. So ukhona nje manje bafo. Emateksi lapha kufuneka umuntu nje emateksini lapho so ngifuna umuntu ahlahle uzagadla nje emateksi ukuthi usibone kanjani. Right ngiyacabanga yazi. So yes umuntu uzogada amateksi abe nje emateksini nje. And emateksini mfethu kufuneka umuntu nje onesibindi, umuntu onesibindi onenkani ngeke ucontrol amateksi noma unamateksi ungenasibindi ungenankani. Bafazi angikutholi kahle uyabona le nkulumo. Awungitholi bafo. Kahle ngitshela yini bafo. Kahle ngitshela yini. Into ofuna ukuyisho ukuthi la emateksini ayi ngicabanga ukudedela imuva. Intambo bafo. Isinika wena. Yeah. Lekgolokolo kotsa mhlaba go kala mama. Onana jwang? Nginika wena. Ucabanga kanjani wena? Ngifa wena. Ah, au au au. Thambo tsa taxi. Serious? Sengitsheshile. Yeah. Mama sekhaya. Hayi uyabona nje ngithini bafo wathi uthola amateksi laphana uwe laphana wezenzela nje Ngiphethe into zilakini. Baba mncane. Yeah. Baba. Yima kancane. Sikhuluma indaba amateksi. Wona ngadawiso. Yazi nginephupho nami la. Into ebalulekile. Siyaphupha sonke. Siyaphupha. Khuluma ngamaphupho. Ngicela ungilalele. Baba mncane. Ubaba umkhulu kunento engikhombise yona. Ngibe nephupho elifanayo futhi. Umkhulu uthi sihambeni sele emfuleni. Kunento efuna ukungikhombisa yona. No. Ngibe nephupho elifanayo futhi asihambeni. No, la. Ake sike indaba zamaphupho zamayini. Sakhuluma indaba Kahle kahle kahle. Yes, ukuthi ngamateksi. Kubalulekile lo. No, bafo. Khuluma into serious. Sicela ukukhuluma le ndaba le. Asimele nje. Into enjani? Asamba samba simele ngenqondo. Bafo. Baba, baba. Into okay. Sambeni. Asihambeni. Bhuti omncane kahle kwami ngamaphupho. Samba samba. Uyibona le. Wozani. Wozani. Wozani.